Zingamakhulu amathathu amashumi amane nanhlanu izikole ezike zavalwa KwaZulu Natal selokhu kuvulwe izikole ngenyanga edlule. Ezinye zalezikole sezikwazile ukuvula kanti bangamakhulu amane amashumi amabili nesishiyagalolunye othisha nezingane asebehaqwe yicoronavirus. Isifunda umgungundlovu yisona esinesibalo esiphezulu sotisha nezingane abahaqwe leli gciwane. UVusi Khumalo ovakashele isikole isiyajabula High KwaNyuswa entshonalanga yeTheku. Yebo, njengoba ugrade 11 namhlanje uvula kanjalo no grade 6 kakhulukazi lawo ama primary lapha esikoleni silapha endaweni yakwaNyuswa isikole siyajabula lapho sibone izingane eziningi uma izingene emagcikini esikole ziyabhekwa zihlolwe ukuthi umzimba wazo umshisa noma ushisini kubhekwe ibody temperature kanjalo futhi ziyatshela ukuthi ngeke zikwazi ukungena ngaphandle kwemfonyo zazo ngeke kwazi ukungena so ke bayaqinisekisa ukuthi yonke into ehamba kahle kodwa nje manje la sinomnumzana uVusi Shando kuyena ke onguhlalo wesigungu lesesengamele isikole lapha eSGB asitshele nje kafushane mhlambe ngengqinamba eseningena bhekana nazo kwangitshela ngaphambilini ngalezo ngqinamba nje eninazo kuyizinselele ezenza ukuthi mhlambe kungenzeki kahle namhlanje njoba kuvulwe izikole sinenkinga ama-toilet ethu awekho esimeni sokuthi kungaqala kufundwe. Okwesibili sinenkinga yamanzi. So amanzi as i-department kufanele ngabe kumanje emathangini kugcwele amanzi but amathangi ethu are empty. Okunye inkinga esinayo i-PPE ayikho ayidilivanga izolo. So even manje i-PPE esebenzayo iyayisale ngokudlule. Yebo lona ke mnumzana uShandwe ebeka ezinye zeinkinga okanye ingqinamba nezinselelo ababhekene nazo njengoba namhlanje kuvula nje ugrade 11 kanjalo no matric ubuvele ukhona inyanga yonke. Sibonga kakhulu sibuyele kunini e studio.